Siyayazi indaba kaDaniela ukuthi uDaniel wayethathwe nabafana abathathu bathathwa bahanjiswa endaweni ebizwa ngokuthi iBabylon. Babesuka eJerusalem abathatha bahanjiswa bayothunjwa endaweni ebizwa ngeBabylon. iBabylon indawo esho the confusion, indawo abanye bathe yokusangana, kodwa indawo la khona kwenzeka khona izinto ezayiphambene noNkulunkulu. Yonke into eyayenziwa eBabylon kwakuyinto engafanelekile ukuthi ngabe iyenziwa, kodwa labafana abathathu kuthiwa bathunjwa ngenxa yokuhlakanipha babenakho, bahanjiswa bayohlala eBabylon. Kodwa bathi mabefika eBabylon abavumanga ukuthi iBabylon lingene ngaphakathi kwabo. Malibonga igama lenkosi. Nakuba bekhona eBabylon but bathi noma singala kodwa ngeke sifune impilo yaseBabylon ihlale ngaphakathi kwethu. Awufunda lapho esifunda khona sithola uDaniel ethi bayinqumela noma bayibekela bona enhlizweni zabo ukuthi ngeke beyingcolise ngokudla kwenkosi, ngoba eBabylon zaziningi izinto ezazikhona ezayibekiwe ezayizodliwa ababengayithatha kube mnandi beyithathe bezenze njengoba yonke into yayivumelekile yenzeka eBabylon. Kodwa sibathola labafana bethi bona bayinqumela ukuthi ngeke beze beyingcolise ngezinto ezithile, ngoba bekufuneka abazalwane nakulesi sikhathi abazothatha inqumo beyinqumele ukuthi ngeke bezenze izinto ezithile noma kuthiwa sivumelekile ukuthi zenziwe ngabanye abantu. Malibonga igama lika Jesu. Bekufuneka abantu nakulesi sikhathi abazothi noma kuthiwa abanye abantu bayazenza izinto ezenzwakalakho la eBabylon, kodwa thina empilweni zethu siyayinqumela ukuthi ngeke size sakwenza lokho, ngeke size sakwenza abanye abantu abakwenzayo ngenxa yokuthi kunento esinqumela. Ngoba ke uma abantu bedecide noma bepropose noma beyinqumela empilweni zabo, kukhona izinto esibahlaselayo noma ezihlasela isinqumo abasithathile. Kodwa abantu abanganqumanga lutho empilweni yabo abasiyo inkinga embusweni wesitha, akazikho nezinto ezizobahlasela. Uba inkinga umzalwane ohamba ingekho into ayinqumile ngoba uthatha noma yini ngenxa yokuthi ayikho into ayinqumile empilweni yakhe. Malibonga igama lika Jesu. Uma zingekho izinto ezihlaselayo ungumzalwane, kwesinye isikhathi kumele uyibuze ukuthi ngabe izinto olinqumile yizo yini eziright, ungani ungahlasela. Ngoba njalo uma abantu benquma izinto inqumo zabo ziyahlaselwa, kodwa uma unganqumanga lutho konke kuhamba kahle. Malibonga igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli labafana ngoba babeyinqumele bangakudla ukudla kwenkosi, baze bathatha baze bathiwa bakhuleke naseyithixweni zaseBabylon, kodwa bangafuna ukukhuleka kuzona ngenxa yokuthi babeyinqumele bona. But ngenxa yokunquma kwabo khona izinto ababhekana nazo, khona izinto ezabahlasela ngenxa yokuthi banquma izinto. Inkinga abazalwane azikho izinto abanqumile benza noma kanjani. Yingakho kubonakala ibandla lifana neswe, izinto ezibonakala zenzeka esontweni zifana nezinto ezenzeka ngaphandle, ngoba azikho izinto abakholwayo abayinqumile. Ubona izinto ezibonakala zishaya abantu ngaphandle zizoshaya nathi ngaphakathi ngoba sinqumanga lutho. Ubona abantu betshola ngaphandle nangaphakathi futhi bayatshola ngoba zikho izinto ey'nqunyiwe. Sikhale ngomama baney'ndaba ngaphandle, siphinde sikhale ngabe esontweni ngoba bekho omama banquma izinto. Kodwa once babakhona omama abazoba ngaphakathi ebandleni benquma izinto, bazobonakala befuna uNkulunkulu, bazobonakala bethandaza, bavuke ekuseni ngo-5 o'clock umakhaza bathi mina ngifuna ukuyothandaza. Anginendaba ukuthi abanye bakhuluma ukuthini, kodwa into engiyinqumile imvumeli ukuthi ngingenza le mhlola engiyibona yenziwa lapha. Noma abanye bengenza ukuthini I don't care, khona into engiyinqumile
into sobapha isinqumo siphumile. Mayingekho into enqumile uzofana nabantu mayingekho into enqumile uzokuhamba eShoprite ufane nomuntu ohamba eShoprite. Mayingekho into enqumile kodwa umehluko usathane yini enqumile. Usathane ngeke kwenza lutho manganqubana. Usathane ngeke kuhlasela manganqubana kodwa ubona isinqumo sakho. Into eyinkinga kuyena isinqumo sithathile. Ngicela ukushumayela mase ngiyahamba. Into eyinkinga kusathane ngawe ukuthi yini onqumile ngawe. uJesu wanquma kuyena ukuthi usemhlabeni uzosindisa abantu bakhe. That is why simthola uSathane uthi kulabo bonke abafana abangabuyeyo ngaphansi kwe-5 kungani kulabo bafana kunento uJesu ayinqumile uthi usemhlabeni usokhulula abantu ezonweni zabo. That is why sibona the enemy ezohlasela uJesu uthi kulabo bafana abakunesinqumo esiphumile. Kuhlasela iy'nqumo esiy'thathile. Kuhlasela iy'nqumo esiy'thathile. Umthandazo uzohlasela isinqumo sakho. Ngicela ukushumayela ebusuku. Kuhlasela iy'nqumo esiy'thathile. Abantu bami igama likaJesu athi ngikutshele ma lezi nkinga oyibonayo yingenxa yesinqumo osithathile. Lezinto oyibona ekhaya lakho yingenxa yesinqumo osithathile. Kuney'nqumo esiy'thathile ukuthi asinakuvuma ukukhothama kuSathane. Asinakuvuma ukukhothama kubadimoni. We shall never and we will never. Malibonga igama likaJesu. Lalela umuntu onqumile ngathandaza ngabantu abajwayelekile. Umuntu onqumile ngafasta njengabantu abajwayelekile. Ivumelene ngikhumbula uthando. Ladies and gentlemen. Mayifundisa akalifundi abajwayelekile kodwa ushona thina. Mayifundisa verse 14 akaboni John 14 verse 14 kodwa ubona something beyond that. Abakunento ayinqumile bengalala abanye bengathandazanga bengalala abanye bengalifundangisi kodwa mina ngoba kunento ayinqumile ukuthi mina nendliyami ngizomkhonza uJehova. Eminyama yami iyavuka noma ivuka kodwa mina nendliyami sizomkhonza uJehova. Noma mina ngithe noma imali ingekho ebhenki noma ngekho umsebenzi kodwa ngingumile ngizamkhonza ngizamdumisa. Abantu abanqumile abahlasela njengabantu abanomali abahlasela njengabantu abajwayelekile akakhulume nawe uma njalo ukuthi uNkulunkulu akafuni nina ezinto enqumile. Listen, uDaniel bongekho ukuthi uNkulunkulu umshiyile beze bemfake emphadini wey'gonyana kodwa isinqumo sakhe. Lamadoda amathatha uShadrach noMeshach no-Abednego akusikho ngoba belahla uNkulunkulu, akusikho ngoba babone kakhulu kodwa ingenxa yesinqumo. Babathe thina we shall not bow to any god. That decision isinqumo sabo sabafaka phakathi esithandweni somlilo. Into engiyithanda
abathathu ngenxa babenengqomo abayithathile bathi asime nabo noma inkosi ingasifaka emlilweni. Uma isifake emlilweni awunankinga sendaba. Uma sifa sizofa kodwa khona into esibambile ukuthi noma sifake kodwa khona into ezosala ngemuva iyosale kusini ukuthi kwake babakhona abafazi Shamakai Atawin, Abadimati would show them about Shola. Your fellow was said, who would know us for silence here. Oh, for the Panapuabi, as I know what kind of passage, and to prove our soul in the hand, to hold our soul of Thomas here, and to read our soul of Julia, and to break a task of the Tayaha. And your fellow was said, what there was to remember. What's so super yet? Yes, that was said. Oh, my goodness, she was happy. Uncle, Sony business was up. Fumeli ukutungena izintweni wedwa ngenxa yesinqumo ngoba unqumo wedwa uma nani ephepela koshela nalala olodwa Israyeli akanavuka nokubunyela olwami ushonele ngamanye amagama ngithindele phakathi kwamabili engekho umfundisi wami engekho uphaya phana kodwa capital letter God omnipresent omniscient ukhona ubaphelasi ibethe fohle njengamanzi ibethe afaneleke ibethe afitsela ababelelese ngaphakathi uJehova Mshaya wasala ohlangana bezala nazo Jesus awubuza ngotethemayo uzanokhala njalo kodwa ukhuluma nesimo ngoba sineyindlela siyakulalela command everything ngoba bale simonkulunkulu ngoba uNkulunkulu ekhaya ngoba uNkulunkulu ebalisa like father like son Father, let's so now I'll never cry. Hallelujah. So now I'm Katase. How about the man traits? Kuna mo fingerprints lagu. Kankulunku. Ungela phansi ufuthi ungela phansi the creator. Glory to God. Kufuneka abantu abazonquma basalwa abazothi sisoma noma sentwalila ulinyazwe ivangeli but thina sisomela asinendaba nokuthi abantu bathuka ivangeli
iy'nqumo zabo kodwa sifuna ukucompromise kodwa-ke yonke into ayi-compromise ayizocontrola yonke into ayibekezelela ayizocontrola usukufihla lesono sakho ngoba sizocontrola cela ukushumayela sengiyathandaza mthelo only 5 minutes bese siyathandaza ngicela ukukhuluma le 5 minutes bese siyathandaza uthi uJesu lithi iBhayibheli one of the night watshela abafundi bakhe wathi mabawelele ngaphesheya ngesikhathi uJesu ewasho lamazwi ethi aswele ngaphesheya lento wayeyidala yokuthi kuwelele ngaphesheya ngamanye amagama bathi besenganeno kumfula kodwa babe sebengaphesheya ngenxa yokuthi uJesu wayinqumile ukuthi kufanele kuwelele ngaphesheya manje akasho uJesu ukuthi before sifike ngaphesheya kuzovuka istorm ngaphambi kokuba sifike ngaphesheya ungani uJesu ethi engasho indaba yestorm nolwandle oluzogubhazela ingenxa yokuthi wayazi ukuthi istorm noma isivunguvungu esizovuka phakathi kwapoint A nopoint B asinawo amandla okubavala ukuthi befike ngaphesheya kodwa uSathane ngoba wabona isinqumo esasinqumile wase wafuna ukuzolwisana nesinqumo kodwa inkinga uJesu wayesevele edalile ukuwela ngaphesheya ngifuna ukuthini kuwe ngifuna ukuthi uJesu vele useshilo ukuthi you are more than the conqueror ngamanye amagama lento efikayo vele ayinawo amandla okubulala kodwa uzokwazi ukunqoba uwele ngaphesheya noma ngabe kuthiwa before ufike kuvelane kodwa akunawo amandla okukuvimba ukuthi ufike ngaphesheya manje bekufuneka abantu abazoba nesambulo sokuthi lezinto ey'fikayo zishayela ukuthi ngifundele ngaphesheya azikushayela ukuthi ngimile ngoba ushayela izinto ey'hambayo eziya ngaphesheya kuphela ushayela ukuthi wena khona i-movement oyenzayo leyo nto abakushiyayo ingenxa yesinqumo osithathile uNkulunkulu benze ngabobomi bahlele ukuze isinqumo osithathile sikwazi ukuyisa kwenye level awukwazi ukuya kwenye dimension ungekho isinqumo osithathile sokuya kwenye dimension uzoqhubeka uthandaze kulevel othandaza kuyo uma ungekho isinqumo ozosithatha uzohlushwa idimoni elilodwa for 5 years uma singekho isinqumo oke wasithatha abantu abathatha iy'nqumo abahlasela noma kanjani olukhuluma usisi othatha isinqumo awumsheli noma kanjani kodwa uthi uma umshela avele akubheke emehlweni namehlo agcona uNkulunkulu nomlilo athi ngiyabuza ukuthi ukhuluma uthini yini oyishoyo ungalokhu ukhophozela kathi awunesinqumo osithathile ngempilo yakho kanti kunesinqumo osithathile uthatha isinqumo nalabo brother bakushela kuWhatsApp bekuthumela inhliziyo ey'bovu uma uthatha isinqumo awurespondi ngongqo uresponda ngo in the name of Jesus I am born again I am the son of God suloku entertaina zonke izinto umuntu wesinqumo osithathile suke entertaina yonke into eyenzakalayo umuntu wesinqumo noma ngakumisa nje Thobhi bheke emehlweni ungasabi ushaya ibonding yakho hamba ngewethu yakho uyateteza ungasabi ngoba ungesinqumo awuhambi wena kodwa uhamba nesinqumo ne-GOD capital letter GOD hallelujah ungahambi lokhu udabise engathanda sinqumo noma uhambe egethwe hamba uyibona ukuthi uyinsizwa yabo wona nje mina ngokho egethwe
angidabisa kwangidabisa khona isiqume ngasithatha uhambe nje udabise ngathi awumathi mawudule online awazi nokuthi uyaphi uthatha isinqumo Sikhona mina singayinaka kumele nje uvuke kuseni ukushaya kuyifa ushaye iwivi yakho ibhekisele ufake lipstick yakho hey Nkosi yami udabisi Jesus ushumele sengiba hayi usikadabisi thatha isinqumo ubona kahle yes Handabisi Nkosi yami Ngithi ngiyathandaza sesiyasabuya ku-12 kodwa abantu abathatha isinqumo abalinde kuze kumenyezelwe ifasting esontweni bese beyafasta Jesus abantu abathatha isinqumo abalinde kuze kube yi-hour lika-5 ekuseni lokhuleka bese beyakhuleka uthi angene etekisini inyuka into yesinqumo yangaphakathi etedlulisa imali ethi 5 ezokethula Jesus Vengeance sisi hii kanti yasekhaya isiyakhuluma phakathi kodwa ifana namqini ofile emathenshena ayibambeli lento uthi udlulisa ukuthi bawufola uthi uvathakosi yahayi yalasohotaba ekwana ungena emsebenzini ungena nayikaphi uthi usahatabasi uthi nesinekade bayibeke edeskini lakho sivile zisha abungena nomlilo uzwela ukuthi ngegama likajesu in the name of Jesus but uyahlanya yinto akahlala umlumo awuthathile but uphathane yindoda wenzenza nofuna bonke zothandaza wenzenza nimumakaza kanje uthandaziswa yini endela phakathi ayithole noma kunje asidumisa uNkulunkulu ngoba inkinga yakho distract kakhulu isimo sakho distract uNkulunkulu wakhe esimeni sakho akufuneka abantu abazochaza isimo sabo kodwa kufuneka abantu abazochaza uNkulunkulu wabo esimeni haleluya Señor Uvumelane ngivale bazalwane Nkosi yami babi abesifazane abothatha bethi mina ngizoma ngizomela ibakhe esikhaleni kudwele omama abazi ukuthi ubani ujola ndobani kodwa bekho abathandazayo kudwele
competition ebandleni abekho abafuna uNkulunkulu ubheka ukuthi ubani ugqoke kanjani ubheka ukuthi ubani uphinde isuti yalast week ubheka ukuthi ubani akameshanga amakhalasi kuyakompithwa esontweni abantu abayithatha inqubo kubheka ukuthi ubani ekufanelana nobani mama bethu wena baba ungafanele usister bani uvumelene ngibhohle basalwa uvumelene ngibhohle abantu abathandazi bafika bezokhuluma indaba lephizwa imangala uma kwenzeka izinto ibandla lithuke nalo kanye neswe kanti thina sinamehla kamoya sayibone ukuthi sibhizi sihlebana sonke siyakompitha ukuthi ngabe fike ngemoto enje next week uzofika nenjani kompitha nangobufakazi senobufakazi obungamanga kuba ngibone sengiyahamba abazokhathalela kwenkosi haleluya benze izinto kobrada ngoba befuna umshado uphilele ubrada kuya ngiyazi ukuthi uyayibekshela babheka phezulu kusuka kubakhanya awusoze bajambisha ladies and gentlemen, aswazi nokuhlola umoya kwenzakaleni ebandleni kaJesu apho bomama besililo iinyembezi zabo zigcwele amehla bagcwele iinyembezi abazolile sonke sifuna ukuvela ngaphambili ayuzondeli manthanda Zambia. Oh Jesus. Papa wende bazothandaza. Abazifuna uNkulunkulu. Jesus. Abazomesikale. Sesifuna thina ama-entertain emsemuni. Asafuni azozirepentisa. Makusaba izinto zesitasuka siyibakhe. Look entertainment. Abathi lento ngizibamba ngeke ngishiye ngeke ngicompromise ngayo singifa lalela umuntu wesinqumo mayithatha isinqumo uJehova uhamba naye nalakuthiwa ngenwa khona uyangena Jesus mawuthatha isinqumo neJehova noma kuthiwa awuqualify but ngenxa yokuthi lo okuya qualify uvela qualify mawuthatha isinqumo naye uye ohamba phambi kwakho. What's the point? uNkulunkulu
Gibele mhlane wami. Amele panwa. Uthatha isinqumo nejo uyakubeletha. Akufake emhlane wakhe. Khona ezinye indawo ongakwazi ukungena kuzona ngoba la akakwazi ukungena la. Ngeke usemhlane kaJehova. Ukwazi ukungena lapho kuthiwa ngena. Abonakala usephakathi. Uyayona ufanele ukhangwana. Ungena kanjani amangasi. Ijehova elingomena isinqumo. Izinto engaqualify izona. Ibonakala ngapha khona. Ungena kanjani amangasi. Ujehova noma engaqualify ukuba sestage njengamanje ngoba kufanele ube ngoba ngenxa yokuthi uphezulu wami sesestage. Usaphiphile njengamanje. Kodwa engaqualify ukuba usehlele kaJehova. UJehova ubezandleni. Engaqualify ukungena khona. Ukuba ukhuluma kaJehova. Ungena nami. Uzola mhlabaleli khona. Noma ngase ngiphume kanjani. For 30 minutes. Unconscious. Kodwa abantu abaziyo akusengisa sibhedlela ngavula amehlo. Babuza bathi kwenzakalani ngazi nawe. uJehova wahamba nawe. Ngamangasi. Mephi breathing the shame, Mephi and Moshe. The one who is breathing the shame. Little people, Bamta to Mephi Moshe. Bam you said the name is a good hilo deeper. Hilo deeper in the oil no put. In the oil of the come. Oh, I'm neutral. Oh, nothing. Oh, no put. But that is a little deeper. But one day since we go. There goes instead we punish. And to call my ye. And I'm a Zelumus. And in the soul. And I'm a Jonathan. To call my ye. And I'm a Zelumus. And in the soul. And I'm a Jonathan. But to call. Who make it process. Not thinking I am qualified. For to stand and not depart. And the one you're not putting. And the one you're on note. And the one you're not about your party. That it wasn't fun again. That it fun again. But I qualify. They disqualified. It can't turn up for the mess or something. But it wasn't fun again. But man said Jehovah. Akalindaba ngemuva lakho. Akalindaba nezolo lakho. Akalindaba ukuthi udlulele. Akalindaba ukuthi ufike. Mayisefuna uJehova. Uyakuthatha into engalutho. Ayenze ihlale namakhosi. Uyayithatha imfama. Why not qualify for this one Mephi Moshe? Ngoba wena nonyonga.
ngiyacabanga nama-servants athi awukhwalifuni ulunyoka kodwa inkosi ingibizile bamvimba bathi awukwazi ukuya enkosini ngoba ulunyoka awukhwalifayi bathi akunendaba vele ngikhwalifayi I don't care kodwa inkosi ingibizile vele ngikhwalifayi ukuthi ngathemba le moto kufanele ngiyijaye kodwa inkosi